10. UThixo wazityhila kuthi ke ngoMoya wakhe, kuba uMoya uphengulula zonke izinto. Now God has revealed this thing to us by the Spirit. Hallelujah. UThixo wazityhila ezi zinto ngomoya wakhe. Hallelujah. Ngomoya kaThixo. Hallelujah. Funda verse 10, funda lento. Verse 10. UThixo wazityhila kuthi ke ngomoya wakhe. Ngomoya wakhe uThixo wazityhila kuthi. Ya. Kuba umoya uphengulula zonke izinto. Umoya kaThixo uphengulula zonke izinto. Haleluya. Umoya kaThixo awufihlelwa nto. Umoya kaThixo uphengulula zonke izinto. Haleluya, qhubeleka. Neenzulu zikaThixo. Neenzulu zikaThixo sizazi ngomoya wakhe uThixo. Haleluya. Lithi iBhayibhile hlolani omoya. Naw ke ngoku ukuze nikwazi ukuyihlola imoya kufuneke nibe nomoya kaThixo. Haleluya. Haleluya. Ngoba okaThixo wona umoya uphengulula zonke izinto. Funda. Verse 11. Kuba nguwuphi na kubantu ozaziyo izinto zomntu, ingenguwo umoya womntu okuye? Umoya womntu okuye uyayazi umoya yakhe yonke imeko yalo mntu. Nakudingeke ke ngoku okaThixo umoya. Hey Nkosi yam. Haleluya. Ngoba wongabikho kaThixo umoya. Umoya wenxesha odudula kwanto uzawungena wenza unothanda ngempilo yomntu. Kodwa lo kaThixo uphengulula zonke izinto. Bamoreleng. Usetsha izinto ezinzulu ubukho mfana wami umoya kaThixo. Haleluya. Haleluya. Uyadlula kule nto ijongeke ngamehlo ibonakala ilolu hlobo udlula uye ngaphaya ngoba uphengulula zonke izinto okaThixo umoya. That is why funeka sixhomekeke kuwo umoya kaThixo. Ndifuna ukuxelela mzalwane wam, uyabona xa ungumzalwane ubhudane nomoya kaThixo, ubhudane nokaThixo umoya, izoba khona ingxaki. Haleluya. Ngoba apha emhlabeni imimoya ityaliwe nguSathana, imimoya idiployiwe ngumtyholi. Kuzawudingeka umzalwane nomzalwane afumane amandla umoya kaThixo ophengulula zonke izinto, ongafihlelwa nto, ongafihlelwa nto. Haleluya, haleluya. Funda ke nontombi. Ndifuna siyimamele kakuhle bangcwele sehlela sesizawugqiba. Ngokunjalo nezinto zikaThixo akukho namnye uzaziyo. Ya. Ingenguye umoya kaThixo. Kudinge kufumana umoya kaThixo, umoya kaThixo ohleli kuwe, kube nguwo owazi into zikaThixo. Haleluya. Kudingeka ufumane umoya kaThixo. Qhubele. Verse 12. Ke thina asamkelanga moya wehlabathi. Yeah. Samkele umoya ophuma kuye uThixo. Asamkelanga moya wehlabathi. Samkela umoya ophuma kuThixo. Haleluya. Haleluya. Owehlabathi mbi umoya wehlabathi. Mbi umoya wehlabathi. Uyambhayizisa umuntu. Mbi umoya wehlabathi. Umuntu umnika ukuhlakanipha kanti umbhekise ezihogweni. Umoya wehlabathi esesixelwa ngumama unyaka mapha ngaphambili. Ubhayiziswa ngumoya wehlabathi kodwa thina asamkelanga moya wehlabathi samkelwa kaThixo umoya ophengulula izinto zonke. Haleluya, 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 haleluya. Yabona bomoreng umcele tatam umoya kaThixo, umcele, umcele uthi ndicela umoya wakho Thixo. Enkosi, ndicela umoya wakho Thixo, ngoba okaThixo xa ufumene sithola amandla. OkaThixo xa ufumene noba wahlulwa yintoni uthi andikwazi, kwahlukana negwiya, kodwa xa ufumene umoya kaThixo uyayiqoba inyama yakho ungabi namdla. Haleluya. Okathixo umoya, okathixo umoya, okathixo ubamba umama emtshatweni. Hey Nkosi yamakhosi. Okathixo umoya ubamba utata azazi utata okathixo umoya. Haleluya. Ubamba insizwa zethu okathixo umoya, ayigcine insizwa, ubamba intombi. Haleluya, haleluya. Umoya kaThixo hayi wamkele ebantwini kodwa wamkele kuThixo. Haleluya, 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 haleluya. OkaThixo umoya uphengulula izinto. Yadlula kule meko ibona ngabantu, ujonge, ujonge, uphengulula udlule. Haleluya, ngoba yena wazi ikamva lethu. Funda nontombi, sesiyathandaza. Ukuze sizazi izinto esazibabalwa nguThixo. Sizazi into esazibabalwa nguThixo. Sizazi into esazibabalwa nguThixo. Haleluya. OkaThixo umoya oluthando. OkaThixo umoya oluxolo. OkaThixo umoya unanzondo. OkaThixo umoya unobubele. OkaThixo umoya awuxoki. Yeah. OkaThixo umoya unamaqhinga. Yeah, Nkosi yam. OkaThixo umoya uphengulula ujonga uba kwenzeka ntoni. Jesus. Uvela into etyekayo emzalwaneni kuphela amanga. Xa ifumene umoya kaThixo bomoreleng ube ngumzalwane, ube yincwadi efundekayo. Haleluya. Yabangcwele, wonke umntu ongumzalwane udinga umoya kaThixo, ngoba abantu banesikini. Funda sizayiva uba lithini izwi lenkosi. Esizithethayo nokuzithetha. Ya. Kungengamazwi anokufundiswa bubulumko babantu. Ya. Kungawo anokufundiswa nguMoya oyiNgcwele. Angawo anokufundiswa nguMoya oyiNgcwele. Moya oyiNgcwele. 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 Ndingumoya oyingcwele, ndingumoya oyingcwele, ndingumoya oyingcwele. Hallelujah. Ndingu-Holy Spirit. Ndingu-Holy Spirit. Kuno-Holy Spirit. Kunabantu abangangena apha xa bejonga bathi abamazi. Abamazi tsotsi ukulufa. Haleluya. Kodwa xa uhleli umoya kaThixo. Utshintsha izolo. Kuvela izinto. Haleluya. Umoya kaThixo, umoya kaThixo weminyaka mibili uthi sowuthi ndiyafuna ukunikezela umoya kaThixo uthi siyaqhubeka siyaphambili. Yeah, Nkosi. Umoya kaThixo uyasikhuthaza. Haleluya. Ithi inyama seyingavumi ithi ndiyonqena ukuya enkonzweni kodwa umoya kaThixo ohleli kuwe athi hamba uyodumisa uThixo. Yebo ke. Umoya kaThixo uthi uqowuta izinto uthi ndandiba ngeli xesha lohe sendiyifumene ethile nethile andiyiboni into endisayiyele enkonzweni kodwa umoya kaThixo osempilweni yakho uthi yiye enkonzweni. Jesus. Umoya kaThixo hayi amaqhinga wabantu ey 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 sithi umoya kaThixo funda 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 lento Izinto ezizezomoya sizilungelelanisa namazwi la angawomoya. Izinto ezizezomoya sizilungelanisa. Uyabona mama umhlanga? Uyabona mama umhlanga? Thixo usikelele mama ngabantwana. Ube nemini nje yodwa phaa kwakho uthi guqa napha abantu abaphambi kwam nonke. Guqa apha nkolisa boy. Guqa apha guqa apha njabulo. Guqa apha ubabeke izandla ubathandazele unomoya kaThixo. Ngoba uSathana uSathana utyala umoya wamaqhinga bukho mfana wam nowamanga ebantwaneni ngento ezizawubalimaza sebebadala kodwa wena ngoba unothixo uthandaze ngenzala yakho bawo ungangeni umoya apha ozabasokolisa sebekhulile haleluya ubona nje umntwana ena-13 years ena-14 years 15 years ayisekho inyana emlonyeni wakhe ubhodla amanga khona umoya ongenileyo khona umoya ongenileyo kodwa kathixo kuzolishiwo kuthiwa hawu ufuza utata omkhulu wakhe wangena la moya kayise lo mntana wangena la moya wangena la moya kayisemkhulu la moya kanina lo indlela angisose ngawo nangamaqhinga ngawo uzama ukubhanqaza cimbe ubhanqa nothixo kanti yeyi xa ufike kuthixo uthi bawo ndiyasendlala nantsi impilo yam ndiyasilahlela futhi moya kathixo phengulula izinto bomorulelo verse 14 yeah Owemvelo ke umntu akazamkeli izinto zomoya kaThixo, kuba zibubudenge kuye. Kanjalo akanakuzazi, ngokuba ziphicothwa ngokomoya. Owemvelo akazamkeli ezomoya kaThixo. Haleluya. Owemvelo akazamkeli ezomoya kaThixo, uhamba ngobulumko bakhe. Haleluya. Haleluya. Uhamba ngehlobo lakhe unezinto kodwa akazamkeli ezomoya kaThixo. Kodwa umoya kaThixo namhlanje ndifuna ukukuxelela nguwo ozawusenza siyofika ekhaya sisathi inkosi uYesu. Haleluya. Ndixelana namhlanje kunabantu abazizicaka nezigqila zabanye abantu ezicaweni because babhudene nomoya kaThixo. Abawazi amandla kaThixo. Abawazi umoya kaThixo. Into abayaziyo yindoda ebengaphambili bayibona ingathi nguThixo kodwa umoya kaThixo ufikile ukuvula amehlo. Haleluya. Umoya kaThixo umoya kaThixo uphengulula izinto wambula izinto utyhila izinto ukuvezela izinto ungazazi kanti wemvelo nowunikwe ngabantu ukubamba apho haleluya. Yebangcwele wonke umuntu zethi wonke umuntu osindisiweyo kufuneka afumane umoya kaThixo angenwe ngamandla kaThixo. Sesinabazalwane abanikezela ababhudene namandla. Njengoba silapha nje akho muntu loyi-one loyi-one apha thina bendlini qala kumapha ngaphambili ongafeyisani nezinto kulo mhlaba. Haleluya. Akhona uyi-one ongahlangabezani nezinto kweli lizwe kodwa into esigcinayo sithi inkosi uYesu uJesu inkosi silokhu sibakhona sithi nawe siyabonga ngamandla waphezulu funa ukucebisa namhlanje yabona ubhujele namandla kaThixo uzawunikezela endleleni waphujana nomoya kaThixo uzawuhamba ushaya izandla kanti yeyi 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 sowumoya kaSathane kodwa xa ufumene okaThixo bawo xa ufumene okaThixo Bangcwele sidinga umoya kaThixo. Sidinga umoya kaThixo balophethe undikhoyo. Sidinga umoya kaThixo. Sidinga umoya kaThixo. Undikho umoya kaThixo usinikeza amandla apho khona sokuthi mandingavuki ebhedini ndiye enkonzweni kodwa umoya kathixo uthi hamba xa ubuyayo enkonzweni ubuye unejoyi uthi umoya kathixo sewufuna ukuthetha izinto ihlabathi kodwa umoya kathixo uthi umntana kathixo akathethi ngolu hlobo akaphenduli ngolu hlobo uyaqoqa akubuyise kwizinto. Haleluya. Hayi kaSathane. Haleluya fundi. Verse number 14 lapha kundikhona. 13. 13 verse 13. No 14 sithandazile. Verse 13. Yeah. Ezi zinto ke sizithethayo asizithethi ngabuciko sibunikwe ngumntu. Asinikwe ngabuciko. Uyabona bangcwele abantu bangamaciko, bangamaciko. Abuciko asidingi maciko mamunteleza akudingeki maciko akudingeki maciko endlini kaThixo kudingeka abantu abangene nguThixo. Hayi khaninikeze umama ubani khaninikeze umama athandaze hayi kacikoza cikoza udansa udonse udonse ubuciko bakhe kodwa sidinga abantu abazana noThixo abangenwe ngamandla waphezulu ungoyikiswa ngabantu abangene kubuciko kodwa sidinga uThixo acikoze acikoze kuze kuthiwe kuthiwa yo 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 hayi uthixo hayi uthixo umgcobile lo mama kanti ngaphakathi uyaqonda yena uba ha ndivuye endodeni umntu indlazono le noyikiso nje bubuciko bayo kodwa xa ungena kuthixo uthi noma ubiza phansi babuhlala uthi Jehova wasemandulo anawo amazwi amaninzi kodwa ngoba kuthandaza wena kuthandaza uThixo ngoba kuthandaza uThixo ehleli kuwe Uciko uciko babantu Haleluya. Haleluya. Kodwa sidinga uThixo bangcwele. Funda ke funda ke bemsigqibezele. Sithandaze sigoduke. Kodwa sizithetha ngobulumko esibunikwe ngumoya oyingcwele. Sizithetha ngobulumko esibunikwe ngumoya ogcwele uve nje uba kwakho. Yavakala libhimbili kodwa hey man ubulumko obulapha ngoba ufumene umoya ingcwele lo mama. Haleluya. Kade nje siqokele noma uNteleza ngenye imini ndimgodusa uthi uthi babefika emlindelweni xa befikayo begcwele omama bekhona bawumhlane emlindweni kwathiwa mama phakama usiphiswi haleluya ngoba xa ungenwe uthixo uba nomahluko nasekuhlaleni ya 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 mamnyakami. Siyabudinga obungqina mama. Siyabudinga ubuva, siyabudinga ubuva. Siyabudinga ubuva. Yoba eyona nto kahle kahle sibeka apha kukusindiswa ngoba sifuna izulu. Haleluya. Siyadinga ubuva. Eyona nto esibeka apha kuba uThixo asincede, asidilive kubutsotsi nakumaqhinga nakumanga nakuyo nantoni na engadingekiyo umoya kaThixo. Haleluya. Qhubezele mama sithandaze. Sicacisa izinto ezizomoya ngamazwi esiwanikwa ngumoya. Ya, sicacisa izinto ezikamoya. Ngeke ke bangcwele uyawunikezela ngendlela ubhude nomoya kaThixo. Uzawubhuda uzawunikezela. Ndandiba lo mfazi yawube seketshintshile ngoku. Kodwa akakatshintshi kodwa ndiyaya endlini kaThixo. Ndandiba abantwana noko bazabe sebebiyekile utywala abakabiyeki kodwa ndiyaya endlini kaThixo. Ndandiba le ndoda iyawube seyiyekile ukwenza le nto nale nto kodwa yayiyeki kodwa ndiyaya endlini kaThixo. Ndandiba isimo enkonzweni apho ndikhonza khona sabe sesitshintshile sokunjenakayo kodwa ayikatshintsha ayikabonakali loo nto kodwa ndiyaya endlini kaThixo. Kungoba umoya kaThixo uhleli kuwe uyakukhuthaza uyakomeleza uthi siyaphambili. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Qhubezele bemkhulu Nkosi sithandaze sigoduke. Iqibile. Verse 14 Ke umntu ongenaye umoya akazamkeli izinto zomoya kaThixo. Ndicela ngoje wasilapha enkonzweni nje. Bakhona abathi bawo ndincede, bakhona abathi bathi ncede. Kodwa uSathane uyakwazi uvela azovala azohlala athi ungayimameli, ungayimameli izinto ethethwa apha. Ungayimameli, ungayimameli kuyakuphazamisa le nto. Uzama ukukulimaza ngoba uyayazi eyona nto iza kunceda le yokufumana umoya kaThixo ngoba uyahluleka. Jesus. Moya kaSathane mbi kakhulu. Nikeza nje abantu ukuhlakanipha obuza wafaka engxakini ngomso. Hallelujah. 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 Siphethe kahle. Moyo ongcwele. Wasiphatha kahle. Sithandwa sami. Phethe kahle. Phethe kahle. Moyo ongcwele. Oh, phethe kahle. Sithandwa sami. Hallelujah. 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 Uyabona xa ufumene umoya kaThixo. Xa ufumene umoya kaThixo tata, nootata bebekwazi. Bafika soyenye into. Xa ufumene umoya kaThixo, noomama bebekwazi. Bafika sewutshintshile. Iintombi lezikwazi. Siyayika ukuthetha nawe noma kanjani. Awufumene umoya kaThixo. Awufumene umoya kaThixo. Hallelujah. Hallelujah.